bese lapho kwimpucuzeko sibone ukuhamba kahle kakhulu izinto eziningi zenzeke kahle babonile ke nomcineka ke laba oyihluthu laba ukuthi kubaleka kanalo kuba nobumbano nje kuba nobumbano nje ne-creativity ama-artist nje amanye ne-creative enyanyisayo ngoba ngimazi ukuthi umzukulu belifakele nephinifa fake ezosatuza nephinifa lapha la ngimazi ngoba vele nokuba intombazane kumfanele angimazi ukuthi belifakele umzukulu ezosatuza nephinifa lapha umzukulu angimazi ukuthi umuntu bezana angimazi nje Nosicebi naye efake ipopolo zodokotela engana ngisho 10 lokho nje ay mapinga ay ungcono konosicebi yabona lo extra hot lo umzukulu lo hayi uyabheda nje kakhulu kodwa ke ubola kujava ngengezo ingezo kasijava yonke lelo ujava ushaya ihlombe lapha khona uyalikwahla uyithanda kabi into ephiceleza ushava unquma ngisho obrain uthi abenzi ikidi ayikho into angayigqoka usijava gqoka ikipa lezi advertiser okopopayela abasuke behengwe ngaphandle kwebhilithi lesikipa esingako babe ngizala uyasifaka usijava athi usijava angabi lankinga ingane kayigundi ngisho amakhanda manje ngenxa kasijava yabo konke ke lokho ke bakwethu sibonga umcimbi uthi uhambe kahle kodwa ke ngokuzayo ufanele inciphiso kube limited number ama-artist angabi maningi kakhulu ama-artist emcimbini esuke imkhulu njengaloya ibhekwe njengaleya ngoba lento yokuthi i-artist idlala ingoma ngawali itsheno 5 minutes udoti leyo nto leyo itsheno 10 minutes i-artist ingakwazi ngisho ukudlala izingoma ayifiswa ngabantu kwesinye isikhathi nama-artist afike zopromote ingoma ezintsha emcimbini konke lokhu rwabishi lokho ngoba kufanele manje nibe professional bomaskandi nikwazi ukuthi nidlala ingoma ezothandwa abantu nezikhethwe ngabantu uma ingoma yakho uyikhiphile intsha ehita abantu beyithakasela ayibe ingxenye yeingoma ozoyidlala ngoba uthola ukuthi kunomuntu okulandela kusukela kudala ethande nje ingoma zakhe ezimbalwa uyafika uthenga ithikithi wena uyamphoxa awudlala kwaleyo ngoma uyisikaza ubuyazi leyo ngoma yake yahita kuyiphutha kakhulu lokho kuyiphutha kakhulu lokho ngenza kwethu bese ngiphinde futhi ke ngibongele nebanyana lehlula lezi imfene lezi ekuthiwa ibafana lezi igcozi lezi ekuthiwa ibafana yikho indaba yalezi zinto lezi orwabishi abahlulwa ukukhahlela ibhola balibele ukuhaga intombi balibale ekubukwa nokuba comfortable ibhola le South Africa kahle hle nje mina ngitshela iqiniso lifile kodwa libulawa i-corruption enkulu kakhulu ithinta lamadoda amabili alokho enkonile ebholeni okuthiwa Ivan Khoza noKaizer Mhlawumbe ibona abantu who are the business gurus of soccer and who are full of corruption ngoba uyakhumbula ukuthi emothi uyabuka into yethu iships the pirate ifile nje yabona wonke ama structures of life governance leadership kingdom they are dead because it's our time to rise and create our own sikwazi ukukhanda owethu umbuso in our generation so ingane zethu ezizayo nabesizukulwane esizayo senisiqiniseko sokuthi nathi we have created a legacy in our name obaba bethu bathi bakhululiswe bathi babekhona besabalaza besho babehlolwa ngisho imphambili bengena la eThekwini bona kumuhle museum kubufakazi balokho behlolwa amabhunu ebaxhaphaza amabhunu bodwa ke ngoba babe ingxenye yestructure esasikhona kuzatshala zakho balikhulula ke izwe bazala thina senzeni thina uphi umnotho wabantu abamnyama abantu abamnyama yonke into ibhidlika ngalo oluhlobo abantu bahlupheka ngalendlela leningachazeki
ngandlela indlela nje engachazeki futhi manje kune culture embi ayikho neliyodwa itender noma ibusiness okwazi ukulenza ngaphandle kokuthi khona umuntu uthizeni owazi omunye umuntu nomunye owazi omunye noma ungathandaza kangakanani noma ungageze empophomeni 10 times funa uhamba uhleka nento engahlekisi uhamba uba insinekana uhamba uba isicela nkobe ube isikhotazinqa ube isikhotha ngqoko zakweminye imizi ukuze ulala udlile bese kuzofika lama political head lawo azo interference process emveni kwalokho abulldoze istaff lapha ko procurement lokho bani athi akwenzeke intando yawo izinja lezi eziphethe izwe mawungabe izile audit lezi zinto lezi ukuthi ukwenza lifestyle audit nje bangayifeyila bonke ngoba banama plus bonke rich bonke kodwa manje akwazeki ukuthi izathu salokho esenzeka kanjani hlukumezeka ngendlela esimanga nganza kwethu njoba ngikhulu ukudela nje ngithi kuyaphuthuma lapha azikho izikhalo engafiki kimi njengo president wamabhinqa izikhalo eziningi ezifikayo kimi njoba benginokondisa nje ngendaba yempucuzeko kuhambe kahle ngendlela okuhambe kahle ngayo kwabhedela kubhede khona kalikho ke isikole ngenasici ngifundile ke emcineka ukuthi ubuphuphuku aboholeli mboni begcwele kanjani wonile begcwele kanjani qhubeka ukuhlonipha ke hleka ke qhubeka uguqa ibona uguqile nje sit down umcineka sit down umcineka sit down guqa qhubeka nje uguqa kuzokusiza yabo waqala wadunusa njengothibela out gede yabo lento ibane le yabo amasendazila xa wenduna weNkulunkulu wami emveni kwalokho bese siphinde futhi situsa ne creativity ama artist ngendlela yawo amanye angena egoqoshiwe amanye anyuka ngama lift ofaka usebenze upstairs okuyinto okuyizinto ezidla lezo ezikhombisa ubuchiko well done okay ayisengqomile phela ethoza ngishelo izwi ayisuka nje manje ke sibheke lapha kumbuso wamaciko ngomhla ka24 September wonke umuntu oyongena lapho uyobevunule ugeye umfoko kaNgcobo uyibizile ayiphelele zonke insizwa umhla 24 September eCharlesfontein ke niyazi ukuthi inkundla yeni mabhinqa futhi ungenwa mahala bese kuthengwa amathikithi ama VIP kuphela inkundla yeni lokho liqinisekisa ukuthi niyaphelela niba khona ngaphezulu kwalokho ngiphinde ngibongele neEFF ngokucelebrate 10 years zangimeme insizwa lezana oJulius no Shivambo zahlala namphansi zathi president wamabhinqa uzongaphuthi emcimbini wethu wokugcwalisa ke FNB celebrate 10 years into engayisho nje lezansizwa zihlakaniphile angiyona iFF mina angiyona NC angiyona inkatha lehlulo womasipala hey laba niyaphila makehla hey nadabuyise hey yazi phinde ngibongele umavundla usukela eThekwini exhaphaza iTheku la waxhaphaza the deputy president the deputy mayor wakhona ngamavoti amabili awatholayo wasuka lapho wanyuka manje udagaza phansi washiya nemfele le la eThekwini okuthiwa lo baba lo ukhawunda wekhawunda yazi mfethu uyazi ukuthi mina nawe siyazana ubungcono kabo sekwa transport angazi nami uvinjwe red tape lana noma political cloud noma yini ubungcono kwabo bubonakala ukuthi wenzani la mina ngikutshela ngeqiniso nje ngibona intshebe yakho nje emhlophe angikuboni ukuthi wenzani iTheku lifile ezandleni zakho it's either you resign or wenza into right sesikhathele manje sikhathele uma nje sinamanzi angigezile ngiyanuka nje angigezile ngamanzi akukho manzi emzinyathi akukho manzi embumbulu akukho manzi yonke indawo akukho manzi eThekwini akukho manzi eThekwini kodwa ukhona wena kade ukotela ama-truck lapho ungakwazi ukushayela ukotela ama-truck la uthi abuya phesheya kwelwandle awubenwa odile enwa odile ukuthi athutha amanzi
nalamanzi la wathengwayo ethele ethi uhulumeni mahala aphinde futhi athengise i-corruption is everywhere yini na nizibonele ezimbi i-corruption iqala kini yikho kunjena nje mawungathi abantu basenanda nje bonke nabantu bala eThekwini namaphethelo indlela abahluphekela ngayo amanzi nogesi babolelwa ama-braypack babolelwa yonke indawo ngenxa yakho kodwa wena uthi uyimeya akungiboleke nje ngoba nami ngihlala la eThekwini akungiboleke nje umasipala nje inyanga yodwa nje ukubona ukuthi kuzoba njani ngoba uyahluleka manje Mtolo angazi ukuthi umsebenzi wakho mina yini ngoba ubhizi kakhulu khona ukuthi ukhohle ngisho la ukama kodwa into ebalekile njengonobhala njengombhekeleli kaKhongolose la kwaZulu Natal konke ama structures asoke ephethe kwi governance it's very important ukuthi ube hands on la eThekwini we got a problem akubonakala ukwenzakalani akubonakala ukuthi ukwenzakalani la eThekwini angifuni uqama manga kubaluleke ukwebhana kuhlala ama motion of no confidence angayenzi sense nama collision awayo kuseyimfeneni nje ngiyacela ke njengamanje babekelo mama ngasho athi lo mama lo uyithoyisi nje leyithoyisi lokuje ngasho athi mina uyasetshenziswa wena mama wena we-NFP la mama lona yini zokuwayenza nje phandle kokuhlala emhlanganweni ungene drivelwe blue light uyolala uthi alikini ngithobe abazukulu yini yodwa into sikoyenza awungihlebeni yini sokwenza wena mama ngoba bahlala ngawe agcina uguqa lapho onyazela azoyocela ibusiso uyocela kodwa ziphi lezo ibusiso hayi niyangixaka umavundla wasuka la eThekwini wayale wafika waphatha ngiyabonga amavundla wenze kahle wakhipha nale yamfene isigolozo sime sabomvu le mpana lo bephethe umasipala walapha elokujaneni obephethe umasipala wase walapha isigolozo simele labomvu lona mehla abomvu ongambazi noma walandwapho wambiwa phansi kwathiwa nazi poster ayi ngoba nenkatha nayo yakugeja man ayi nani msaphe nje le mfana ongazilutho kanjeni hazilutho phela le mfana hayi zilutho lepha kuhlukumeza ngestaff lapha eziningi izinto nje ziningi ikhalazo nje mina ngumongameli ngumkhulumeli wabantu ziningi ikhalazo ezifika kimi ngiverify bese ke ngibona ukuthi lezi legit futhi nani ngiyanazi vele ukuthi niziphuphu vele anikwazi ukuphatha nina ngamagobolondo nje lo mfana lona lo ade phethe lapha nje lo wenkatha uDodu lo yamuntu benze kahle impela amavundla mkhiphe nawo kamavundla msuloku wenza izinto engaqondakala ukuthi lo wami mthwana nenhlambe eyitradini ayenza into eqondile sifuna ukubona umehluko sifuna ukubona ukuthi ke kwenzakalani abantu base Great Town eMdlovana babe namanzi ngoba nakhona amanzi awekho thiwavimbe no baba kwangubane laphana ogulayo oyimeya yasemzinyathi nayo ongazi nokuthi wenzani at all ngicela ubaba ungubane naye ngitshene ukuthi yini kahle hle ungubane ayenzela umphakathi wasemzinyathi ngoba akaze ngimbone mina ngisho nje eyoqamamanga nje njengontuli uthamsanqa lwambe ngabamanga naye la etradini zangapha ngithenkahle kodwa uyaya kubantu bathanda abantu umfoka Ntuli hey uNtuli wona uyazama mfowethu uyazama nje uyazama impela cha uNtuli uyazama mina amandla umuntu angahle nje uNtuli enkatheni hayi uyazabalaza bese kuzoba ke inuni meya le yasejosini lo ufana niyasimate hayi inkosi yazwa ngempela ke imeya le yana la lapha eGreat Town ubuhlulwa yini ubuze iqhwaga lesi sasejosini ukuthi kwenziwa kanjani phathwa kanjani mawungazilutho akuvele kuhlala ku-blue light nje akuvele kuhlala ku-blue light nje iGreat Town nje national finance nathi lenkandla akho meya lapha hayi khole yathi kwathiwa mina ngisheshe ngakhuluma ikhona yini ikhona yenzani uma ngothothi iyosa nje iyosa okay iyosa after ngibonde nje ayishebe futhi asinebhata ayintuli ayinawo intuli ayinawo nawubuhluleke ukukhetha iyosa yabona nje yothi umlilo la ikhona yothi umlilo ayike indaba le mina ayikho nje yazi lezi zinto lezi hayi iyosa la ikhona ngisho imicimbi yenza yini engilosi empi imicimbi yenza iphumelela iba izishiphi yini na istructure nendlela yokuhlela
no lange nawe lange uyabheda mfokashili nashiyezeni nje enkandla akukho masipala akukho manager akukho umuntu kwampuze edlemini nje kuthiwa kununga amalongo enkomo lapha abantu bayatheza batheza khona lapha masipala ayikho lento into engekho nje kodwa la kuzalwa khona umongameli ababili umongameli uZuma umongameli mina thina omgqiqweshe lo mlunguzi weshele ubusuku nemini irong yonke le nto leyo and ufanele nikushintsha lokho kulunge njengamanje isikhathi kasikho ngoba zinja nizobe seniqalile vela amanga okukhankasa ngathi mina abantu bakithi kwaZulu bozwa ngami mabhinqa niyozwa ngami ningalaleli namunye ningabalaleli bonke basangene bonke uma befika la food parcel thathani bese bankonkoze hambe niyodla ingane sidle abanye bafike bafike yebo nenze njalo nozwa ngami imini umuntu ophethe iqiniso la sekibuke kahle lezi zinto mina ngiyingcengi angizesabi anginendaba noma zingathini bathi bazamani ushembe anginendaba nje hlobo ngizwile futhi uthi nibhizi niyaplana nithi fanele mina kufika ukhetho sengifile do you know my spirit how much will multiply nothi kwakungcono kwakuhuye niyobona nokujikela nijikele ngishona amathumbeni uqobo ujikele ngishona umfazi owembathana ingubo akujikele ngoba kuyobe senithitha uphunga nathitha umakela nathitha amakhosi asesandlwana nathinta inhliziyo zabantu abadabukileyo abahlale besosizini uNkulunkulu uyingubo yabafelokazi bezintandane leze engiyikhulumelayo namanje nina ngoba nisuthi nibona ukuthi inkohliso nokumanipulate imedia lena into eniyenzayo nibona ukuthi iyona into leno ezoba ikusasa lelizwe nidakiwe izwa ngami kuma nje inkathi athu iplana ukuhlangana no DA ningazothatha imigodoyo bandlululo ningazothatha izinja zobandlululo nizoyigona yindaba ningazethembi nina nime nje njengalo ukuze nikwazi ukuthi neziqiniseko sokuthi nina manifuna ukushanyela kwiprovince nishanyele kwiprovince niyayazi izinto efanele nizenze ukuze nikwazi ukuthi ke nishanyele niphathe nje ngoba lento yamakholiji ayinisebenzelanga nina ayisebenzelanga iANC ayisebenzeli kanye neDA ayisebenzeli we need an absolute power ngoba lento yama-collusion governments fire 10 times kuma levels elokhujana omasipala how much more kuma provincial level how much more kuma lokhujana ngoba abanye they are gonna be there to protect their corruption that they've been doing in the past years and years yikho ke nje abantu bazovele bethi ioption abantu abasha laba abantu abasha enithi nina bana sipiliyoni sokuphatha izwe nina nasithatha apha isipiliyoni nani zamashokololo le koTanzania nani thatha isipiliyoni ngoba isipiliyoni nani naso le ukudubula nani thatha bezo isipiliyoni itakiwe usho into basihlende thina sinasipiliyoni asiyibuki izinto siyayibuka iexperience yenu nina yini sisile nizayo eyodwa nje wemtolo ngicela uyobheka nalapho kwathi ngikasha nathatha ama-artist nena nawo shayisa ama-queue eMaritzburg kwenzeka ihlazo abantu kwathiwa khona manje afaka ama-proposal abantu indlala ithe bhe ngahlangana uNkulunkulu ababonke abantu bambe beqhuzuka lapha ama-artist ahlupheka lapha kwaZulu ekambe beqhuzuka lapha nabahleli bemicimbi lapha kusiyami behla benyuka bethi bawuzama akaze kuphume imphumela lapho anikwazi ukuhlona inhlono sichaza ukuthi nikane nibanikayo ninika amanika abangani beni nicacise yabona laphinda futhi kwathiwa applyelwe izinto ezalapha na ke eminyangweni economic development nakhona kubonakala ukuthi kwenzakaleni noma nizokwenza isiphithiphithi nisenze kwa-education nicabanga ukuthi thina sesikhohliwe nicabanga ukuthi thina sithule ngoba sizeyithutha asithule siyakhuluma because you got the system to manipulate even media so that imedia izofunza into ethandwa yini nina information nihlele ngendlela yenu never on a Sunday wake up isikhathi sokuthi niphaphame manje ngiyabona manje ngizokugudlana nopresident koze kolamula ukhetho ngonyaka ozayo
Sangifikile. Ungizwe umlando wamcuna untombi semdabala kasamqoma ngoba semthanda eke usithela phezulu konyana kuyobuya kuze emhlabeni okufika phansi kwesiswabhethu. Akusibambe thathe kaMkhulu sanqasha. Isifikile ke lento bashe le. Ayikhale. Aludlela esikegini. Mina ngidlela epeteni kayihlo elimhlophe ethendiqwa. Yabo. Asithule ngoba sithule siyabuka nje. Mina ngithi ngithule ngininike ithuba kade nizilima. Nishaka zamahala. Nidlala ngabantu nidlala ngopetrol babantu beapply akukho decline akukho incwadi yenzakalayo isiphithiphithi kuyafuhlelwa nje kuyapakishwa nje there is no nixabene nodwa nidokwe nje lingaziwa noma fanele livutshelwe noma fanele liphawu yididi nje nini manje nini manje nali ipanyaza lo kalusufi nali ipanyaza le phezulu. Siyabonga Panyazi. Siyabonga Panyazi ukuthi ukhiphe imisebenzi eminingi kangaka. Uyinikeza abantu bakithi abahlophokayo eGoli. Job well done. Lokho ngushayela ihlombe. Malema ububheda mawuthi wena lapha eFNB uzothi mangabe kwenzeke uthatha izongoneko zayo bese wena usuke lapho bese ukhipha abantu emsebenzini ngoba babe ngama volunteer ke NC. Doesn't matter. Abantu abasha abazuzile kulungile abasebenze. Thanini wena you'll do better you'll give umsebenzi kubantu abayideservayo hayi ukuthi uzoxosha abantu bevele belambile kwabona labo bantu phela kade futhi baqala ukuxhashazwa ngeke kulanjwe kanjena ukuthi bese uzothi ke wena ukuze utholakala ubonakale engathi ufuna ukucindezela imisebenzi emihle opanyaza lusufi bese uyicindezela ngaleyo ndlela mawudlala ipolitiki dlale kahle mfana wami yazi ngiyakuthanda uyazi ngibukela kuwe nawe ubukela kimi Ndukhulisa ke boy. Yes. Ndukhulisa. Asikhulisane siye phambili. Yeah. Mina uzofika kalula la kuyiwa khona. Uzofa isibhaxo khohlwa nje. Hlanipha impela ngiyakwazi. Futhi lento yakho uyisile uyibambe kahle. Udlala ibhola bese ulifake emasendeni. Udlala ibhola bese ulifake emasendeni. Ngathi uAngela impisana. Ibophela iskimini noma kungafanele. Hlanipha impela. Akusile mfana wapha. Akusile ayidlanbile ha oh kwasa kuphandle lento ha my le njale uhlangiphi impela he South Africa ihlambile ke liyangani kodwa nalento yakho wemalema yemngcele uqinisile impela kodwa hayi kwamanje ake sithi kuyithithitha siyikhandla asithithithe akasithithithe siyilungisa siyikhanda ngoba nalo nanina ngoba nawe uyingxenye kakhongoloso awuyingxenye kakhongoloso nawe awuyingxenye nalo nanina navula imngcele lapha navumela uyihlo wenu wayogalwa khona lapha kwathiwa wosibali sebele baningi ke manje usibali baningi ke manje sebe Westerhout manje so leyo system leyo ufanele isebenze ngendlela eproper le mabhunu angifuni uqamba amanga malema ngokuthi umnotho ubuye emabhonini 100%. Kumanje ngiphatheke kabe kakhulu nganza kwethu ngithunyelelwe abantu abathenga iplaza ebhonweni ke laphana obekufanele abekudala laphuma laphana ibhono lilapha ibhono mawudlula kancane ePietetief eMpumalanga into ecruel eyenziwe emabhono ningizimu Afrika ke ngifuna niyazi into ebhlungu eshaqisa umzimba ukuthi abantu abamnyama bezamela besuka kwaZulu Natal kwelakithi behlangene base bebayingxenye yokuthuthusa komnotho wezwe laseNingizimu Afrika bathenga iplaza kunencwadi eyishoyo yokuthi futhi abe kudala baphuma kuleli plaza kodwa bazange labo bantu labo lo umndeni walelo bhunu lelo wanqaba ukuphuma bathema bechallengewa labo bantu ngokohlelo lenkantolo lomlungu wavele wazobulala zonke inyamazane eclose to 1500 ebezikulelo plaza wabulala inkomo wabulala iklabhu nezimbuzi washisa wamosha waqeda kuma nje kugishinywe enkantolo ngizohamba ngiyolibona lelo plaza nje kusasa lokusaya ngizogibela ngiyekhona eMpumalanga ngoba ngeke ngikwazi ukuthi ngize sivume njengopresident wamabhinqa ukuthi ikhalazo sifikile kimi bese ngithula lemgodoye ngamabhunu lezi zinja lezi ezenze lento fanele zijeze fanele ke zinike izithuko kodwa manje ngoba lo hulumeni wenu abelungu bakhonze ngale ndlela enyanyisayo
enyanyisayo noma bebheda umthetho uyacikiza amasokoza ngasemabhonweni yabona uPaul Gray loya wasempumalanga kuleli plaza uPaul Gray nendodana yakhe nomndeni wakhe yizi zinja lezi kuyizona ezone kuleli plaza ngifuna lo Paul Gray angitshele kahle ukuthi lamandla angaka wathathapi lokuxhaphaza isizwe sawuphona amageba senkashana yemizi yapho zibulaza ngameva abantu ababengithumelela yonke lezi zinto lezi ezikhona lapha nizoyibona soyifaka lapha ko Facebook bese nibuka ukuthi lemkhuba egilwa abelungu ngempela bahloseni ezweni likaMthaniya na ngabe bayayiphaka yini na hey Malema limnandi iculo lakho mfowethu shot to kill nyamazana shot to kill nyamazana kill the poor kill the farmer yeah yabona ke limnandi liyaculo ngoba ngempela uqinisile uMalema nenkatolo yomthetho sihlokelo equality court cha is not a hate speech is a revolutionary slogan in a song is a slogan of a revolutionary okwakufanele mangabe senza umonakalo kwakufanele lezo singalifice thina kodwa salifica ngoba langahlose umonakalo kwakukhala nje kwabantu abamnyama bethi shot to kill nyamazana kill the poor the farmer laba bebehlolo baba bethi impipi nina sinja samabhunu hey ngoba sinenhliziyo izinto saxole hayi sixolile hawu peace kiss the poor mwa yeah you're gonna get the kiss now I'm telling you asinesabi hlobo asinesabi kanti akusatshwa umuntu nje akusatshwa namanje nalophupho obenziwa umongameli mina ngikuthandi lokho ukuthi ngaso sonke isikhathi make kuba khona movement encane nje lento yamasosha nje yenzekile yokuthi kube nesixaxa ematracking amaphoyisa engaka beqashwe noma ngabe thiwa private security lento yokuthi elokhu ehudula isithunzi samasosha phansi amasosha adla isinkwa neasha la emakuba toll gate akhoxela amabhlukwe nemkhaba emide ehlelwa isithunzi asiwathathi notice nje izinto nje a highest ranking office elingaphezulu ngisho kwakho namaphosa amasosha iwona ehluse isithunzi kwangafanele athuthe igrosa ngelockdown nangama unrest kwakufanele kanyazwa inyakaza zamasosha ngoba icrisis yayingeyona leyo nto leyo abayibabazayo amanga lawo ayimanga lawo niyazi into nenzani niyazi so lapho nizobopha abantu abangenacala ngolesibili nje umhla ka22 ibheke ecaleni lekhulu ngihambe icaleni nonsense 3 years ngehlanganyuka ngecalela udoti licabanga ngizonyeka ngisho noma ngibopha ngisho noma ngibulala fusak zinja I don't care I'm an honest man and a noble man. I don't own any business. I don't do anything. I'm just a noble man. Nginkomo nje edluchani inkomo edluchani nginkomo nje edluchani protect abelungu lapho umnotha ufuna ukuze kubantu bamnyama lokho nifaka ama red tape ngifuna ukungena lapha eParliament neqapha ngizoshintsha yonke lemithetho ekesisekele lapha esisangene kodwa ke nizamileke ukuthi nethuke kancane nje njengoba kade sanifuna ukubuyisela uZuma ejele kube kuhleka futhi lokho yokuthi nokusayina lo mthetho wenu nokubona ukuthi uzonigaxelisa siyabonga ke ndoda ekhala siyabonga namaphosa siyabonga futhi ke kuhle lokho nje okwenzile ngoba phela ngenkani yakho ndaqala wambophe engenze lutho bungaphinde umbophe manje engenze lutho noma kungasho ukuthi ukhululwe uwe belivele iqala lakhe lingekho bekuvele isigwebo sakhe sesiphelile bekuvele kuabelungu bakho laba abaphethe umthetho abalaphana kanye nezithandwa zakho lezi o chief justice abashaya imithetho efile lelizwe yebo khona thina ke manje sikhuluma njengoba njalo iqiniso yeah njalo nje kusasa lokusayo ngiyahamba ngeMpumalanga ngiyobheka le plaza ngizonitshengisa kukho konke bese ngibheka ukuthi iqala livuliwe lihamba kanjani ngiyacela nganza kwethu ukuthi lingilekelele abalaziyo eseduzane babonile lapha kwehla kwenyuka inkomo lapha nokugijima cishe kwazi kwalinyazana kukubi kugijinyiswana ngeinkomo lapha ngakho ke ngithini njengamanje nganza kwethu
ayisukume ayihlome ihlasele ibuyise umnotho wethu futhi abantu abamnyama bahlonipheke abelungu abasazi ukuthi siyini ayihlome nje ihlasele iye emnothweni iye ekuthenini akube eqinisweni sigijime siye emthethweni abantu abonile baboshwe abantu abathuphula umthetho baboshwe akho mlungu ongabulala izilwane ezingaka okoqala kuyicala ngokwebusiness lemlungu into ayenzile phinde futhi kube yicala nangokwemvelo abelungu baziwa njengabantu abuyibona abaprotecta imvelo kakhulu the most kodwa bona ibona manje azikwazi ukubulala izilwane ezibulalela ubala. That is nonsense. It's totally nonsense. I can never tolerate that bullshit. That is totally nonsense. I'm telling you right now. I'm telling you right now. Ngicela mfowethu ngiyakubona ukuthi uyazama lalapha eKapa eKapa into eyenzekile eKapa asiyithandi namanje nje lomlungu uJames Smith lo uJM Smith lo usaqhubeka uzenza sengathi iCape Town izwe lakhe leme yase Cape Town weJames Smith ungaze kusukume mina ngize lapho ngeke uzuthanda ngifuna bakutshene nabangani bakho ukuthi you are the dog. James Smith, you are the dog. The mayor of Cape Town, you are the dog. You are the dog. Ukuthi ungathatha amatekisa abantu bakithi uwapound idingo singekho ushaya umthetho outside umthetho sisekelo wezwe. Ngiyabonga kungqongqoshe wezokuthutha eningizimu Afrika mama waba neqiniso good ngakubona nje ujoqa nje uba namasende wama wathi cha ngeke lo usidlale lomlungu dakwa nobheka icele futhi wakhuluma kahle bafowethu la nenzeka kodwa nenzeka kahle khona well done bhekicele nale indaba uzamazama laba bantu abende abathatha le goli nibanikeze imisebenzi nibathathe laba ngoba bafuna umsebenzi abantu balambile abebi babamba nje umhlabathi kaNkuluNkulu bathola abakutholayo kodwa indawo abasebenza kuyona inokufa phakathi inezimpi phakathi abantu abaningi abaqhamuka emazweni angaphandle nabalambileyo nabakithi eningizimu Afrika mina ngiyabazi ngishimize eminingi ngapha emiswe yiboza mazama laba abafowethu behambe beyozama imgodini beze befele khona abanye bakhimizi bakhe amafletho othula magana ngishokana bezama kanza kwethu ngendlela imisebenzi engakho ngayo eningizimu Afrika lamazamazama lawo ngaba athathwa yaqoqwa asuke lapho lamazamazama athathwe asiwe lapha esigabeni sokuthi utholakala imisebenzi amathuba kuvula amathuba emisebenzi. That is totally nonsense. Yokuthi nina into eni enjoy the most ukubopha abantu nibaqhumbe ejele bese ngigijima notsaka ku TV nithi nina amajela agcwele nitakiwe because you are confused, you don't have a system, you don't have a vision yokuthi lelizwe fanele i-direction yalo ulithathe yini nibheka ama retirements enu ngokuphukuphuku benu and you are busy planning the future that will never be there when it's prosper. It will never prosper, it will fail 10 times. Ibonga lesizwe laphana madoda yase Burkina Faso, the youngest president in the world, alone at 33 years. Okathele yakubiza mfana wami ube khona la kwi-BRICS ngoba benilena nje mfana wami yiza la mtolikele nina nimazeni nimthumelele ngesifresh nimchazele ukuthi ngiyambiza nimtheke futhi lo mpala loyana lama giant lawana bafana abancane bakwazi ukusukuma babona umonakalo bathatha izwe umnotho ubabuyisa umnotho naseNaja kungenzeke lutho lapha eNaja kungenzeke lutho nje yazodakelwa lo mgodo wase France ngeke lo ganwe salukaze lesana esingapheka usho kanina lo president of France lo Macron for sack umkotoyi wena party bastard granny shit uzo ubulala umnotho wase Africa lo umnotho wa Africa ngisho iWorld Cup nina nayiwina ngabantu bakithi laba la Africa kodwa nina nizenza abantu abasile yabona no rubbish nina hawu batolekele nina. Okay, ngazi kubingelela kuphela ngeFrance icishe ngathi bonjour ayakuthetheke kahle bonjour. Ngiyabonga kakhulu kanza kwethu, ngiyamthanda amabhinqa ami ngomhla ka-22 ngiyiqaleni egoli abasegoli ngicela bengiphelezele ngoba sele emachachini impela ke manje sejomba imali yethu. Ngiyacela ningiphelezele nibe nami ningibeke nasemkhulekweni. Yabona okuyokwenzeka abafowethu nizanazi ukuthi anginalivalo kangesabi angisoze ngesaba nanini angisoze ngesaba kanza kwethu ngiyanthanda. Aluta continue, the struggle must continue until we win.
until we make sure that umnotho usezandleni zabantu abamnyama.